Ayilanga lomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Yangitshonela mntanami, another day, another banger, another hot one. Namhlanje ke la sikhona ihlahla zikude ilanga lila siyasha lisho la. Yamkhumbula lo mkhulu lo othi ngayigwaza inyamazane wangena la ophuma la. wangikhumbuza lo baba mfethu ngicabaliswa yini phela Ngase yila bese lisho. ngagcina sidala kanjani lapha Lisho la. Ukhona ishali sayixoxa ukuthi usekhona vele akazi usekhona. Khona ishali sakhe trendayo exoxa omnye umfana ngaze ezinye izitori ethi dala ngo-1990 bani umuntu wesifazane eseyedwa emhlabeni. labo bayazivumela qhubeke necontent mfethu ngabe ufair manje Umuntu wesifazane kwaba yedwa emhlabeni. Amadoda ayemangaka. hayi inswempu leya ya champion yani guys siyantumela sinibingelele sinamukele ku Diaza TV sesibuyile singodokotela bothando uDr V no Dr M Diaza Hospital ningakhohlwa inkosi yami ukuthi uhlangothi Hayi simthathi. uhlangothi Simthathi. noma sifike emcimbini besithola inyama ohlangothi sayinqaba ngamane sidla inhloko Sizimele. silithathe uhlangothi Silithathi uhlangothi. lutho No, yazi usakhuluma ngohlangothi impela ngathi ngeke silithathe impela namhlanje ngoba anga-understand mazakalana abantu abazivakashele. Kodwa kodwa nababukeli bazoyibonela. Asumagama athi insuku zonke sihlangabezana nempico badala. Yabona ke namhlanje. Hey madoda. No akunankinga. Ngicabanga ukuthi bafethu siyabonga kakhulu support, siyabonga kakhulu bafethu. Ngicabanga ukuthi niqhubeke nisubscribe. Sishaye noma 200k manje subscribers. Niphinde ningakhohlwa ngale ku Diaza Brothers ukuthi nihambe niyakhona futhi no subscribe na kwi Facebook Diaza Brothers ni subscribe bafethu ni follow nenze konke. Uthando lwenu luyamangaza. Ngaphandle kwenu asilutho Nkosi yami. Uyazi thina nina niyipayipi thina silokhu ukugijima phakathi epayipini. Nemcinjana njalo bafethu imcinjana mawufuna nje emcimbini wakho Yes, yeah. Ungasi-email lapha na si Diaza Brothers ikhona email yethu lapha na ku Diaza Brothers or mhlambe uSDM yes Mhlawumbe ufuna sizovela ufuna sizowenzana ama appearances hayi no sikhona sting bafethu asitankinga noma yuphi ziyafika sizenza into yakhe bemnandi ngendlela esizowenza ngayo nangendlela okwenzeka ngayo lapho ngaso sikhathi yes yeah namhlanje ke siphethe angazi manje sisaba u2 noma ngithi obhuti aba u3 noma ngithi sisaba u2 nobhuti oyedwa noma ngithi sisaba obhuti aba u3 angikho sure azivese bacela ibantu ozani bani yazi ngoba nokukhuluma kuyasehloli uvela lineze ucela nisondele nonke nje ozani bafethu ozani sanibona ungeza nje lapha nendawo right right ngihamba kanjani alright sanibona yeah sikhona stand bafo ugrand yazi into engenothi sign ngifaka ama ring yini nase bese nimshadile nonke lo muntu bese yithwa yini ukupropose noma mhlawumbe cha hayi no mina wena hayi wena khona ungibukele ring le akusiya besifazane ring yagqoka umama kudala la kudala impela Uyathola kuma. Okay yezi sets yezi sets uma kusho ushade nawe uyakuthanda Thando lwangempela. uthando lwangaphandle wena usuphumile uyofuna uthando lwangaphandle buka silana manje bayakhetha kodwa khona uthando walisola waliziba buka hayi zakhala it's life mhlabeni kufetshwa ngisho ama ring ekhona Siyenza kanjani? okay ni grand bafethu Hayi simnandi like. no siyabonga ukuthi nisibhalele iDiaza TV nithemba ukuthi singanisiza ngale ndaba lena ukuthiwa okuhlula amadoda kuyabikwa so igama ubani my sister Ukidiboni Kidiboni wakaShongwane. okay angazi la ngicela uphinde ngiqolise angazi mhlawumbe ngibona nje ukuthi igama ubani my sister angazi mangithi my sister noma ngithini Ku grand noma yini noma yini. okay ngithe ubani igama Ukidiboni. Kidiboni okay igama ubani Hayi lo khulumako uMakidisi Makidisi nazo. Kidiboni noMakidisi Kunjalo. oh madoda ukidibona amakedisi Nibathatha iphepha gravan Sho ukuthi usister uthanda abo kidi. Shuthi ukahisa uba bafika ubani bese Akusokahise igama umpho. umpho Mfethu. uSipho umpho ugift Yeah. ngogift nami
Shoot safana. La was fine noMphomu la ngogift. Cishe sifane. Cishe kusele kancane. No akunankinga bafethu. Siyabonga ukuthi nifike lana nokuthi nisithembe ukuthi singanisiza. Ubani igama lomuntu esize ngaye la? uMasiho Umasiko umfana intombazane. intombazane Because ngididekile kancane ukuthi kwenzakalani la. intombazane Okay, intombazane. intombazane UMasiho. yes Umuntu wakho. yes umuntu wami No how long sana naye? na 8 months 8 months. Yini wayithanda ngayo mombona nahlangana kuphi kanjani? And ngoba usuthola ukuthi nje hey yazi bhuti muhle lo mntwana manish muhle man and uyakhona ukumamela yazi uyamamela. uyamamela kakhulu yena and ngithanda ukuthi uyahlonipha nokuhlonipha yabona hayi nala vele nje hayi Uyaphaka futhi ikamnandi ngampela. Kanti Now ngithanda still. uyasebenza rich girl kwenzakala. uyasebenza So uthanda yena noma uthanda ukuthi no ngithanda ukuthi nje buyena bakhe ngiyabuthanda nemali ngisho manje uyazi ukuthi sibantu kumele ukuthi sisizane lapha nalapha but yangambe wena uyamsiza yena. ngiyakhona ukumsiza kakhulu futhi Okay. no Ngiyakuzwa. My brother, konje uthe ugave umpholo le. Usisi lona abakhuluma ngayo nguye nawe umuntu wakho. Uyena. Mina ngamdibana naye eCarnival nje wangichaza uyakhanya. Carnival City. Okay. Uyakhanya yena nawe uzombona. Yini kwakusebusuku nambona aqhama sekhanyisile. Uyabona nje. Ngasho ukuthi ngithola umuntu wami kanti angazi ukuthi uyangidlala lo muntu. Una how long unaye manje? Mina ngina 3 months nje. 3 months. Say how long unaye? 8 months 8 months. Kulo 3 months thana naye ayikho into kawayisola ukuthi ngazuthi kunomunye umuntu okhona la mhlawumbe akwazi umbuzo yini mothana naye ukuthi wena mfethu awunayo yini umuntu oyini no wavela washela nje okunye wathi ayifthek. Mfethu aziqale kahle yazi. Qale kahle first 1 month nje. After lapho ngiyabona msekangenzela idayela lo muntu. Ngambuza njengendoda vele ngambuza ukuthi kenzakalani waphika nje straight. Base ngicala ukuthi ukugubhagubha nje ngathola amanamba kaSisi. Yena lo. Ngamfonela ngambuza ukuthi kahle kahle kenzakalani kuye nomuntu wami. Washo ukuthi umuntu wakhe. Yini le eyenza ukuthi umfonele mothola amanamba because ngicabanga ukuthi ubonile mhlawumbe efonini uthi hayi umuntu mhlawumbe umuntu uvele umjida nase yonke ezithombeni. Hayi man. Yini oyibonile esolisa ukuthi bayathandana? Ama message. Kunabo I love you abaningi nje. Nezinto abasikhulumayo azange zingiphathe kahle. kumele kube nani Phela mina ngithi umuntu wami. Umuntu wami nami Akuphiki lokho mfethu. Ngiphiki. But uthi manje ufounder Ukuthi nje ngithole ngaleyo ndlela. Sengimbuzile waphika uSisi. Wena wethu umuntu wakho yes okay kulungile. Wena azukubona ukuthi umuntu wakho mhlawumbe konta yenza wrong. no mina bekubona ngifoni because amafoni sakhona ukuthi sinikane so bese ngibona ukuthi hayi man ngathi akasafuni ngefoni uyangiunderstand bekangasafuni ngefoni seyifoni ihlezi kuyena manje akasabeka ifoni phansi sengiyabona ukuthi hayi man la ngathi khona into eyisolekalayo la manje ngabona ukuthi hayi ngizoyitholisisa mara uyangiunderstand yaba kanjalo. Okay siswami ngicela ukubuza wena ukuthi uma isister lo ezize ngaye la una how long sanana naye and yini le eyakuchaza ngombona wayithanda ngaye njoba nje manje sekunje sihlangane eSpain ngiyamthanda umuhle uyakhanya yena uyathandeka utshokele bonke then uyathandeka and then sihlele 8 months 1 year 8 months uthandana manje ngithusa ubafo makathi usister akasebenzi sokuthi usebenza mina and then agaye wena wena ukuthatha ukuthi uyasebenza kanti wangitshela lo muntu ukuthi hayi uyasebenza wona bafu uyakwazi ukuthi uyasebenza. Mina ngokwazi kwami uhlelele lokushini nje ubhizi ngicela ama girlfriend allowance ngiyamnikeza ngithi uthando kanti usho ukuthi uthatha kunzima ke misilana udiza ngayo ngidizwa mina ngale mali So my sister ngibuze wena awukwazi usole mhlawumbe ukuthi ayi man ngathi awusekho wedwa kulolu thando because ngibona siyabuka iperiod senithandanele yinde bonke laba bangena ngaphansi kwesisikhathi usuthandane naye awukwazi usole next ukuthi hayi bengimsola bese ka jump too much yonke into like bese singasayenzi the way besicale ngakhona yabona la stopa nami kumnikeza imali but wambuza mhlawumbe ukuthi manje ngambuza wathi yena nix
ithe mangithola i-call kubobafo ngathi okay sharp i-right my son. Hey, this is tough, Mos. Emma uma phela mfethu. Okay. Enye into engizocela ukuyibuza wona my sister ukuthi uma uthandana naye mhlawumbe umuntu vele umuntu kanjani mhlawumbe uhlobo lolu oniyilona nina noma mhlawumbe uyintombazane nje straight. Mina ngimazi kuyi-lesbian, I don't know athola namachita esayidini. Yeah, cause ngibuza ngoba nangu ubafo la. Nikuthukile njengoba ngiso. Ngimazi kuyi-lesbian nama-girlfriend akudala wakhe uke wangenisa wona ama-ex wakhe. Ama-girlfriend wakhe akudala. Okay. Singasho kanjalo ngoba nami ngimazi vele ukuthi uyi-lesbian. Ukuthi u-bisexual uthandana nobafo la. Wena Ngiyazi ngathi le. uyahlupha wena. Hayi angiyazi le. Ayingani ukuyizwa mina ngiyazi. Hayi. Yeah. Hey nje nokuthi uthandana nobafo. Do you think mhlawumbe wena my sister, since wena sokuwena othandane naye isikhathi eside, do you think mhlawumbe ikhona into oyenzile egcine imlidela ukuthi mhlawumbe awele kulabo abayi2? Hayi angicabangi. Awucabanga. Mhlawumbe ikhona i-conversation eke nahlala phansi naye have mhlawumbe wakutshela ukuthi I'm not happy about 1 no 2 no 3 no 4. Akakazi uhlezi ahephukela. I-communication yeni strong. Hayi kakhulu. Yonke into right. Yeah. Because sometimes you might think that everything is fine and then mase kuchithela umuntu only to find out ukuthi mhlawumbe ubungasamnaki wena. Maybe Or mhlawumbe uzochaza mase kabona okay. abantu bakhe. All right. Okay. No, it's fine. Yazi nginombuzo enginawo kodwa nje angazi bengibuze ukuthi since ngizobhekisa kubafu ukuthi since umuntu wakho mfethu ethandana nabantu besifazana abanye okusho ukuthi vele lento nayo abanayo into ecijile yake singithini abanayo kodwa angazi ukuthi benza ngaziphi indlela ukuthi bayijabulisa kanjani but wena uma uyijabulisa naye ubukhona nomehluko nje abaduzana ukuthi hayi noma mhlawumbe ubuza ukuthi ngingedwa la noma ubuza ngathi ayi khona sekwahanje noma ubuza ukuthi hayi cha ngingedwa la yazi angikhombisi namuntu Yazi umbuzo wakho. kodwa kumele ngibuzile But it's okay. Yeah. Yeah. Bafo ngokubona kwami nje mengithi ngiyedwa. Buthi wedwa Oba noma ingena nje ngiyitshengisa. uyezwa ukuthi wedwa ngena la So mangeke Lo. okay So basically okusho ukuthini? Kusho ukuthini lokho automatically we ngiyedwa nje umjiki. so ungafeel next. So basically nina ayikho into ethina niyenza kuye. Mara Sure. yazini uthi ngamkhulumeli usisi. Makakhulume. Uthanda izinto nje kuphela ukuthi athanda nalomjiki. But uma ucabanga ngokubona kwakho bomnelisa sexual. Do you think she was happy? Yeah. Were you happy? Mina bengihappy strong. When my sister, were you happy? Mina bengihappy nami but hayi sengicakekile manje. Ne. Okay. so Alright. okay before simbize my sister simfonele ubani uya ku date naye wena before simbuze ngine question enye enginayo kini nonke niyi3 ukuthi njoba usibhalele safika lana sahlangana la uyimisela ukuthi ufuna kwenzakaleni after mahlukana la ufuna my sister aqhubeke nawe or ufuna aqhubeke nalaba akhohlwe wena so right or ufuna ukuthi ayikhethele mayifika la ufuna kwenzakaleni Hayi mina mfo ngizuzwa ngaye. Hayi mina sengiright. Hayi mina ngiyaphuma sengiright. Hayi mina lenzo usuphume yini ngoba uthanda nomunye umfana hayi mina ngengikwazi ukumshare bengingazi hayi mara ukumshare hayi It angeke. doesn't matter ukuthi umfana noma intombazane. Yeah, it doesn't matter Okay. ngiyaphuma. Feb. Yeah. Okay. Hayi nonsense. Alright. So ngiyaphuma mina. Okay. wena my brother ufuna kwenzakaleni masisuka la ufuna uqhubeka naye my sister or ufuna ayike laba aqhubeke nawe or ufuna ukumiyeka eqhubeke nempilo yakhe la yenzayo Mina ngifuna ukumuza ukuthi yena uchaza thini. Ngoba ngathi la ugcine ngami nje. So lento leyo ingangenza ukuthi maybe ngibuyele. Mara ngizozwa ngaye. ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi beseshintsha wena bese kuyi-turning point kube sephuma ngapha eseqala ijourney enje Seka yaqola Lena ukubuza. Ayikudelela. If bekwabantu besilisa like male ubuzomxolela yini? Mokungeke. Bungeke umxolele. Mokungeke. Mokungeke. Nakancane nje. Ubungeke umxolele. Mokungeke. Ngoba angeke sonke sidle endaweni eyi-1 njengamadoda. But nile endaweni yiwani. Mara sizindaweni eyi1 manje.
What do you mean? Akufani. Kuyafana yini into ehlukile lapho. Akufani. Mina lezi zinto zenu. Uphume wena. Lezi zinto zenu ezabo LGB. Mina angisebenzi angidlalo yonke. Ya no ngcono uphume Le ushiye ndoda le- thina wena phuma ushiye thina. Hayi. So wena Phuma ushiye thina wena sobabili. awunankinga nokuthi ungasala naye. Hayi anginankingi. Mara ngeke ngisale nale ndoda le. Lo makaphuma ngiyaphuma angeke ngisale nale. Why wena ungasale Nale naye? ndoda le. Uyayisaba competition? Hayi ngisabi mara ngeke ngiphikisane nale ndoda. Wena mawucabanga why 1-on-1. competition yethu nalo Yeah. sogcina sesondla Phela I'm thina sorry sengiyagcina ngwandla lo mjini. intandane Uba ntandana. yethu siyogcina sesondla intandane Namncane ngani lona embhedeni? uyaseka siphethele uyabo Namncane ubani embhedeni. thina sinandaba naye Ngiyangikwazi mina bonga angimindi ukumshare no Yeah. no Brazil lami la. Inkinga yile. Le inkinga le iyona kumele iphume. Hey bafu, phila kanjani Ntombi Iyona kumele uphuma? iphume. Uyi umphazamisi Angazi ngifila ini pride nyana nje. like ungithi bathi wena Phuma phume boy, phuma wena. Ngoba bona abanankinga, inkinga yimi. Yeah. Wena Futhi babona mina ukuthi angeke sicompete nalomjito. Akunento esingana. Ushova kakhulu ukudlula bona. Kusho njalo. akayifunela umuntu wakhe. Makayifunela umuntu wakho okhona ukungena esimeni sakhe nje asiyeke thina sishayile umoya. Kodwa phela Phuma kulokho wena. kulokho kushoyo mfethu singabuye ngithi mina singablame my sister because ubengazi ukuthi my sister uthandana nani. Uthandana nabanye amantombazane ubengakwazi. fena kusiza ukuthi nile noda guys in asimelene asimuze ukuthi uthini Yeah. and if we walk away sonke we walk away that's all Okay. Umona wakho awe mina ngiyasala. Uthe wena uyahamba. Uyahamba. Sho wena nje. Ngizosala. Kushuthi Baphuma ngizosala mara baphuma hayi. Maphunywa yilaba abahambela ngasemuva. Awengoti. Asimfoneleni bafethu. Siza my sister because ile ndaba nathi yasidida. Mhlawumbe yena uyayazi. Wena uya ku date naye. Yeah. Ngikubambela kahle. La somfonela ngikhululeke. Somfonela Hayi. nje ukuthi Imnandi le conversation. Hayi inzima le. Sicela ukuthi Chris kule ubhale lapha ngalamagama abomvu. Uthi warning. Uthi yonke into ekhulunywa la. It's business, nothing personal. Sisemsebenzini. Phela yeye abantu abadlala eminyango. ayingeni nami. Ayingeni? Angeni? Ayingeni. Ayizama futhi. Uyazi ukulindele wena. ungini Reach the voicemail right service of 07. Okay. Let's see. Ayikho enye number yakhe lapho. singamfonela nge-WhatsApp Ungayimemezi kodwa. No. Itheni le WhatsApp sangu. Hayi inzima ke le. Ne? Hayi inzima ke le. Hayi khona. La unga overthink kakhulu. It happens. It's part of life. Mara leyo no. You have reached the Hayi ke. Hayi mlungu. Sokuthi ubanje omunye khona. ubanje omunye la khona Cha shothi ubusy lo muntu. But mangathiwa udampa laba boyi2. Mathi uyabadampa uthi hayi mina ngicela ukusala nawe. Ungasala naye. ejo ngispendile lo muntu ufaka izinyo legold imali yami le ngispendile le Nami ngispendile lapha. No. Ya nami ngispendile. Hayi wena wasibekuniwa wena imali. Yeah mara nami ngibengimspendela na. Ngathi iyarenga manje ku WhatsApp kodwa ithi calling. Ansole. hello hello Hello. ushap Yeah, ke bua le ma. uwe le motho wa gago Motho wa ka. baby wa gago o bua le makidisi yeah Oh, okay, nka. ke sharp ko emetse ka montle ko kae Okay, good. okay sharp he Ayiwanda ubusy ngani? Ayiwanda ubusy ngani she. Uyajola. Hayi Zuzu. So ngicela ukubuza nje nginenye question enginayo mhlawumbe ubuthi vele uthandana ukuthi vele bengashada naye. Noma mhlawumbe yeah kushada plus akanamntwana Zama ukuthi buthola ithuba lokuthi lapha kuyashada kusasa ungabushada. Sana ngapha lo form la uthazoke le. Ya
ushaka for the things. So vele ngikugcinile impilweni yakho uzoshaka uzogcina nomuntu wesifazane. Yeah. Okay. Iy'ngane Hayi ingane anginazo. imithi uzoba nazo kanjani? Hayi yona izoyenzeka. Okay, hayi Yona izoyenzeka ukuthi kanjani. Because sometimes kumele sifundise nabantu emakhaya yabo ukuthi bazi ukuthi okay. Kuyenzeka Yes. No yona iyenzeka nge-IVF Okay. kanjalo. Okay. Hey, uNkulunkulu asiphi into zokukhanda abantwana bona bakhetha ama VIF. Yini VIF? Faye. Hey, cha nami ngiyayifuna iVIF, alingipheli iVIF. Yazi ukuthi ilo kunjani. Okay. Yazi ukuthi i-IVF. When you know what it does. It's either uyamazi you decide ukuthi uyamazi or awumazi. Wenze ukukhulisa ingane Yeah, they do that abanye most of But the angithi time. nami go like kimi bazothatha something then kuzoba negazi. Kuzoba negazi lakhe vela. Ngithi amaqanda aqhamuka kuwo. Yes. And then so lo mntwana uzoba namagazi awu3. Yebo. kusho kanjani? Ilokhu thathe kuyispam. Okay. Amaqanda akhe. Ehe. Lokho ufakwa kuwe. Kanjani? Or mawukuthi mhlawumbe i-surrogacy ne-IVF akufani. I-surrogacy angithi ile ukuthi uzothola umuntu ozosmithela. Yes. Leyo mhlawumbe for example let's say mina nonkosikazi wami we can't have kids. Mhlawumbe yena she can't have kids and then we find intombazane ekhonayo nokuzala bese mina khishwa i-sperm mina sifakwe esiswini saleyo ntombazane. So kuba igazi lami akusiyi igazi lami. Nikezwe ithuba lokuthi ngene e-toilet. Yeah. Ukuthi kanti Kuthiwa kune-screen esingakanani lapha e-toilet. Sokubuka nje i-pornography. Kuthiwa kune-screen nje lapha uyayichuzela. Ngiyasiphoxa. Ukuthi ufune abantu abamnyama noma ufune abantu abelungu. sethi mayifika la ugene kube kuthi yabo si right sehle Yeah. elani nicasukile in yabo this why ube kumnandi yabo. Asambe so. Yeah, no akunakinga bafu hamba nabo uyocasha nawe. Yimi nawe. Yes. Soqasha. Yeah. Let us phume ngapha. Cha ngiyakuzwa VIF yini iVIF. VAR. No akunakinga bese. La nginankinga. So uma i-system ayifika lana ngizocela ukuthi nje ungajumpisi ukuthi mhlawumbe kukhona indaba ozengayo, khona izinto osuzaziyo yabo because imfihlo yakhe should mayesho bethu ufihlile yena. Akazi ukuthi hayi siwazi yonke into. So mayifika lana nje ube calm welcome kahle nibingelelana be grand mina zobe singiyambuza ngosando lwenu and then ibhomu ke ufuna ukudedela mase kubuye laba abanye bahambile. Okay. Okwamanje nje ngizonto yena. Yeah. Hello, babe. Yeah, all right. Oh. Sawubona. Hello. Kanjani? Ngisharp wena? Ngiyaphila. Sacela ungume ngapha ngemessage. Waziwa muhle. Thank you. Lana la eshandisini. Hey madoda, isibindi endinaso. Kwangikho akukho nibhlungu manifaka lezi zinto. Cha udlukho. La mana ulimi lubhoboke ngapha kwaphuma ngala. Bongekho mhlungu. Benza kanjani singabikho mhlungu? Ngiyafisa ukwazi. Akithi ko rari. Igama ubani? Masiko. Mashiko. Ushilo my sister la uSmashiko ukuthi nje ngeke yami nokukhohlwa. So mina igama lami nguVusi, ngibiya kwiPiazza TV. Into eyenzakalayo sihambe senza ama vlog or ama interview about abantu abathandanayo. Yes. Uma sister la ubesho ukuthi angazi uma uyathanda umuntu akhombiza ngoma sister umbiza ngani? Dali. Udali. Udali lana ubekade esho ukuthi no nina how long thandana? 1 year 8 months. 1 year 8 months nithandana. Okay. And uhappy ngalo 1 year 8 months. Ufila ngathi wathola umuntu oright as if uyazazi ukuthi ufunani. Akakusoli, yabo. Yabo nje mina nguyena bengakusoli ukuthi ayi wena abafana bakushela. Uzojala mina abafana bakushela. Kupobi sitswana akithi. Yaqala inkathazo. Wetsa jwang if bashimane ba o shela. Eh. La shela ke bashimane a go rata ma lesbian fela. Ke ba rata ba bohle. Ubarata bonke nabashimana. Hawu. Bokwazi. Ke ntwe ngiyacela ukuyizwa namhlanje. Serious? Girl. Uqale nini? Usimulitse nini? Ngifere kopana. Cha yona umsantshwezi. So before nihlangana when you were dating boys. But uthe abengakwazi lokho. Ayisike mmolile ke. Okay. Pasa kanjani tole? Hayi angiphathi sharp. Ayiphazi kahle. Angiphathe grand. But uyamrata. Is she alone now? Akimrata.
Awumradi. Oh, bufuna imali nje kimi. Oh, okay. How? Now I understand. Awumradi. For 1 year and 1 year and sonke Yes. awubungamradi. So wena enhlako okay no it's fine yazini. Ngicela ukuthi ngingaze ngikhuluma kakhulu. Vele nokukhuluma kuyangihlula short left. Ngizocela ukuthi umvala amehlo le surprise esiphathele yona ne. Okay. Yes. Unfortunately she's the one oyithengile and wena awumthandi. Ibile kinana usimofia wona ka 100. No it's fine asimgayi surprise yakhe bese senzobona ukuthi nene iqeda kanjani yabo. Yeah, I'm sorry ukuzwa yonke into engisho. Ngizocela ukuthi akuvale amehlo. Ngicela ubuke ngala ku camera. Okay. Bafo. Yeah, ne. Manje why uthanda nomuntu ungamradi? Ini? Why umrada why ungamradi? Why o ratana le no sanbat? Special dag. Ken je dan kinderen. Bafo. Uyazi into engizwayo la before ungaqala umvula amehlo. Uthi akamradi. Uthi akarati bani? Oh, uthi akaradi oh. Hey, kwavele kwa critical. Sazi. Are you serious? Utho rata chelete. Uthi urata chelete. Akamradi. Uyisho straight nje la Oh, this is painful, Moss. But yeah, akusale sevisho. No, ngithaka asimniki surprise yakhe. Yeah. Yeah. Okay. Already? Uzobhala ka-3. Okay, 1, 2, 3, surprise. Ukhona umratayo la. Mara urati mu. Joke bangati. Ukhona umratayo la. Buwa muntu. Unalo kodwa urati lona. Awunalo urati. Akibara. Awubarati. Hey, awurati. Umang. Lina ungati. Yes. Urata inyaka. Chelete. Hey batho. And then urata ingmo. Ngakimi ke khona Kamerate. Wabrati. Why umratayo? Because mo nna go nka choose Ma go reketse phone. Ke go reketse phone mos. a gona gore nka tlogela bolo for basadi. Oh. Yes. Yakhumbula ukuthi uthewe alayeke yini. Kwavele kwayeke kanini. So the reason ungamrati ungamrati urata Yes. because kimi shimane. Yes. Yakunzi. So bowufunani kahle kahle basically. Chelete. Akere ba mpontsha chelete a bone. Transfer a gona gore nka. Bona kahle ko o ditukung. So Since ke stop off a chelete ke ntse dituku. Ka bo ke ntse di weave no. Aku understand wait. so Wait aku understand. nabo you enjoying isikhathi nisithila ndawonye or you were not even enjoying. I enjoy because can enjoy because chelete a bona akere. Eh. Hey wena o tloela batho. Awuna litaba la awuna taba. Awubabali. Ubatla chelete ya. Yes. But one beniyenza ifani beniheva yini kodwa ke lapha. Asikise ukubuza lo mbuzo. Ngiyazi personal. Akizirani ba ga bana ba go arabe. Wa bona sa araba ke ba botsa wena no. King. Na I'm done girl ne. Hamba juga bayokuhlutha. Cela ukubaya bafethu anivele lapha. Shit. Una la motho o. Eh? Ke o reketse phone mos. Ma gona go nka choose. Tlisa phone yaka he. Konto ngayisho lapha. Tlisa phone yaka. Awuba sengishilo nami ukuthi ngizozwa yena. Mara senimzwile asho ukuthi mekafuna imali. Ndoda wena. Sis. Mina engifuna ukuyibuza. Mina awuba nami ngiyanikeza imali. Kuyizonga kanjani? But zangithi uthi wena urata cause umshimani UF. Ish. Okunoshafu. Bashafu. Hasuka. Asuke man, suka la. Suka ndoda man. Mana. Wena tlisa phone yaka. Tlisa zala phone yaka. Mana ncane. Kumele ubhedele nje igazi. Sisimoya. Sikhulume lento le. So kahle awukwazi wamrata ma. Nalomunye akwazi umrata. You were just there for money. Yes. Oh, uthe how long uthandana? Mina 3 months. 3 months. Mm. So uthanda lo. Ukhona lo munye owesilisa okhona omunye after lo Oris. Ke nagana go ke ena se. Uyanahada. Then agad. Wana ga. Are you not sure? Wana ga. How? What's your name, my sister? Masego. What does Mashego mean? Akizirani. Now wait. Uyaphila nje. Hayi mina ngiyaphuma la. Hayi ngiyaphuma. Tlisa phone. No. No. Uma ngifodi bese. Uthi uyehlisa phone izomnika Makhona ga. akhona.
a go kgonagale why tšhelete yaka eo How will you feel dating someone and then after boma 2 months 3 months tshele gore o be ngakurati fish how will you feel ke tlo utlwa botlhoko and then ke go a feta ke ga ke rakisa morata ke morata go a feta so le gona tlamehile re fetise yes o te fetisa re tlamehile re fetise yalo fela e re fetise maga mfe phone ya ka e kgonagale why nga kgonagale o e reketse nna ke re so o e sentse ke mo wena ke re se o na le motho wena mfe phone a tlo go rekela motho o tlo go rekela smallnyana sa go setlisa bafu lento eshoyo lento eyenzakala inkulumo ithini kuringana ekhanda lakho umuntu umuntu omthandayo lo umuntu omfunayo empilweni Hey, abafo kuningi okuhamba enhlokweni nami kuningi. Mara into engizoyisho ukuthi yena ngisamthanda. sometimes Into ebuhlungu inhliziyo ayiphakele. uthandani ngaye nje ngiyibuzele yini le uthi moyibuka ngayo uthi no ngiyamthanda Mina uphatha kahle angeke ngikhulumela abosisi nje mara manginaye nje like khona labantu uthi mawunabo nawukhululeke nje Yeah. awu pretend uyamfeel ngiyamfila nje nasegazini ngifila yena. sure Manje masokunjena angazi ukuthi lokuthi mina akangithandeli imali or if usifebela sonke ngokufana nje. So nami angisazi. how sure are you ukuthi mhlambe akakuthandeli ushafula wakho nemali omnikayo mdeni At this point angeke ngibe sure. awunayo ishone Ayikho sure. Akekho umuntu ongaba sure indaba into enje. so wena uyafuna ukuqhubeka naye uthandana naye Aya fakhona. ngiyamdampa Ngiyamdampa nami oba kathembakala usisi. ungakhuluma naye umtshele nje ora Yes ungazi ungavuya umtshele nangesingisi hayi nama hayi Bengikuthanda ngini. Ngikuthanda ngempela. I loved you. Mara wena wakhetha ukuloku ufeba for chelete. So wena impilo yakho nje yoba busy ngemali. La ukukhona imali khona ugijimela khona. Hayi mina ukhona nje manginasi isikhathi sok. oh so wandamba Kuyadampa sisi. okay go siame ga re ke tla itlela papa gore nna ke sa go ba shuthini ke tla jwa le papa utshela ne baba yes Hawu ngeke. Ngahlolelwa la. yes a ke re wandamba nna ke sa go batla se ka nna gana nna ke sa go batla okay Nasi isikhathi sokudilana nalododi nje urwabishi. so right Sengiright mina ngicela ningikhipheni. that's fine baba unake hayi nami ngiyaphula unake hayi nami ngiyaphuma hayi ngiyamshiya hayi uyeva hayi uhappy manje ish are you happy mm so ngijwetse mo right now at this moment are you single or you still have another one or you have hope nalapha ish okay sengile single yes ready to mingle mm you are not ready to mingle ke tla latela bona baya ba tla bua pila angijwetse mo yini le yenza ukuthi ucela uphile this life like udate abantu for money and like yini ekulidele ukuthi akitse awazi na urata chelete where are you from where's home like which tabazim like are you Zulu Itswana Xhosa so Itswana no we are judging ukuthi yini Yeah. siyabuza I'm just asking like where you from because i-accent yakho izwakala deep like indlela okhuluma ngayo it's very deep we lokhu njani we Mogatsi ne if imonto angithi when you buy a car uyithengela ukuthi ikulast so that you can drive it for a long time mawukuthi futhi uyi-service ihamba ife ne so nawe awukuhlale phansi uyibuyise uservice ingqondo yakho uservice inhliziyo yakho because the way you move ngakhona udrive kuphela uservice go service your mind because the way you are doing things is not right
You can't just do things for the sake of doing things. This is life. Because you hating abanye abantu. Yeah. Even though ungenandaba ukuthi uphila kanjani, but you hating abanye abantu. Yes, it's hating other people. Let's spend out wala avela ahamba. Because you just said it straight ebusweni babo ukuthi awuba right. Awunandaba futhi. You're gonna have a problem. Do you understand that? Problem yeah. A problem yang. So awungizwa nami ngithi you need to service your mind. Do you think when personally, genuinely speaking, do you think what you are doing is right? Do you think it's good for you as a person? Yo. Ngeke mbuze ibuzo thatha. No. It's a simple question. Do you think it's good for you now? Ishapha mfuni ke nagana ya. Are you happy? Yes. Unagana njalo? Is this how you think in general? Are you happy? Are you proud of yourself? You shouldn't be. Why? Because izohamba kulimaze lento le. Even though awuboni manje, but you're gonna get there, and when you get there, you won't be able to go back. Pela, one thing about time, my sister, it doesn't go back, it goes forward. So the more you mess up your life, the more you mess up other people's life. There's what we call karma. It's gonna come back to you and eat you. Uzohamba one day crash. Umuntu mongayisevisi amatayero ungawashintshi yaqhuma ishaya ipothole iwe phansi. So you need to take care of yourself. Don't take yourself for granted. Ungayitapuni kancane. Because what you are doing here is not good for you. It's akufanele lokufanele. Yazi ukuthi umuhle kanjani? Awazi ukuthi umuhle. Yeah. But you are beautiful. These people ngaba bathandani now if you are not beautiful. And they saw something in you wena ungayiboni. Phela before umuntu athandane nawe, which means number 1 uzoqala ebone ngobuhle bakho. Number 2 yazi labantu laba menginotice into abakhulume ngazi ngawe. Yazi batheni? Bathe bathanda the way ubathitha ngakhona una. So which means you are a good person. The only thing ekuhluphayo ukuthi umthambo okufela. Which can be healed. Wena masufuna ukwenzani, masufuna ukuhila kuphi ngokuphala kuyinakekela wena la egroup. Don't take life lightly. You be real. It doesn't go back, it goes forward. And mokijima kakhulu, so speed imoto ekijima kakhulu iyagenwe. No one is a master of this life. Do you think when this works for you now, but you are not a master of this life? uNkulunkulu kuphela who can only control ukuthi life hamba kanjani, but now ubuka ama decisions wakho wathathayo. And then akufakela ama blessings upon your decisions that you take. You need to be careful of how you live, my sister. It's gonna hurt you. Ngangise nokukhuluma kuyasehlula. Kodwa uzwile. Do you think you're smart? Okay, no, I understand then. No, it's fine. Um, I feel like you're just living. Yeah, uyaphila. Yeah, you're just living. Uyaphila. That's okay, my sister. Makhotsi. Thank you for your time. Okay, sure. Sikufisela inhlanhla ne. Okay. Yazi kuvunywa kuphela. Yambona uyashana isibhakele njalo. Ukhamba ukubona shape. Ukhamba ukubona. It's sad, yazi Vusi. It's really sad. It's really sad because now yazi ukuthi there's this lady who texted me angitshela ukuthi umntanakhe osevasithi uyamhlupha, or like nje bayithi umntanakhe uyamhlupha and she's 24 25 somewhere there. Uthi uyamhlupha, and then uthi uyamhlupha, ubhema ama drugs, akezwa, yabo uhamba nama crowd wrong. Yazi ukuthi bafowethu nina bo 24 25 23, you guys need to understand one thing. Abazali sebewenzile umsebenzi wabo. Once you reach the age of 21, usungidala enough to take your own decisions or to make your own decisions. Ama decisions wakho owathathayo, it's either they're gonna make or break you. If when you decide ukuthi uzobhema ama drugs, uzohamba ama clubs, ulala nabantu abadala, wenze yonke le nyovasi abazali wakho abangakuthumanga ukuthi uyoyenza, bese uyayenza wena. Trust me. Yonke into nento emhlabeni inama consequences akhona. Yonke into inama negative effects nama positive effects. Kunjalo. Umzali wakho vele uzophatheka kabi ngoba phela uyingane yakhe. Kodwa yena umsebenzi wakhe usuke sewenzile. So wena you need to know how you live your life. Be clear of what you want. Stop blaming your parents
for taking good care of you and then bese nyaba abuse ngokudla ama drugs nani umzali uzolimala. Take care of your life, uzinakekele, be careful of ama drugs, alcohol na zonke lenye overstay enziwayo. Ungahlukumezi abazali lapha emakhaya. Hayi madoda. Hayi ya. No, yazi uthe mayifika nje wathi angimradi. Mina ngabe ngisala. Kumele wahlala odabeni. Yeah, mina ngiyamrada. Uthe mina uyamrada lo because bekade sichazele ukuthi since ahlangane nawe uyakuthanda uhappy wara ini manje sifuna ukwazi ukuthi nawe ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe cabanga the same thing uyamthanda yini othi ngimradi. Alejai. Awe man. Sometime what is Unamanga. Kasa sengiyoyicatcha ku episode. What? Hayi ngeke kulungile bafana. Vele lokukhuluma kuyasehlula. Kuyahlohla. Short left.